Kusenjalo, umengameli wakuleli zwe ofakazele ukuciketshwa kohlelo lokulwa nobugebengu eWestern Cape namhlanje. IWestern Cape ingesinye sesifundazwe esinezinga eliphezulu lobugebengu. Izinga lokubulala lenyuke ngo-27.5%. Undunankulu wesifundazwe iWestern Cape uthi kulolu hlelo kuzosetshenziswa amakhono ehlukenye kanye nezobuchwepheshe ukulwa nobugebengu. In the opportunity of signing this agreement that shows us how we are going to make sure we work together, use intelligence, technology, data, our skills, and bringing all of that together to make sure that we reduce the crime levels. Ungqongqoshe wamaphoyisa wethembise ukuthi lolu hlelo luzoqinisa ukuxhumana neminye iminyango yezokuphepha nokuvikela. We will go on to strengthen our relations with the justice system. We have already started discussing how we will strengthen coordination with the justice system and other relevant departments. Lolu hlelo luzodlulelana kwezinye izifundazwe ezibhekene nezinga eliphezulu lobugebengu. We are going to spread it throughout the country, particularly in the 4 provinces that have high levels of criminality, particularly in the metros.